Sanibonani la kuHanchuphakama, nibingelele sifundo. Bamangazeke abaculi abaningi kanye nabalandeli bamaskandi. Amaciko kamaskandi la abuye khona nendondo kuma-SATMA Award, lapho ebe-nominate-iwe khona kwi-Best Maskandi Album ne-Most Voted Song of the Year. Lapho khona sibala khona-ke uDumakahle kanye noGatsheni. Bahluleke iy'nqwele ey'dumile la emculweni kamaskandi, lapho khona bebahlula nje ngey'ndondo. Okunye nje okuvelile okubalulekile ukuthi iy'hlabane lezi ezaziwayo kumaskandi beyingekho sidalo nhlobo kuma-SATMA Award. uDumakahle-ke umangaze abantu abaningi-ke ngoba aziwe iyiciko elibhalayo, elifihlayo ingoma, kanti futhi iy'ngoma zakhe yinomlayezo ocashile. Lapho khona libuya ne-Best Maskandi Album, phakathi komhlano nembeleko. Kanti-ke uGatsheni ubuye ne-award ye-Most Voted Song of the Year, le ethi umfazi oshaya umthetho ngeke aganwe. Sithanda nje ukuthi halala kula maqhawe amabili kamaskandi. Siyacela nje ushiye uvo lwakho ngaphansi comment section. Ungakhohlwa ukulayikha nokukhomenta. Ngiyabonga.